Sanibonani bakwethu, King Nquba lo boss ebili boco umuntu oqoka kahle ezweni. Udumelezwe. Umphathi wezwe. Upresident, uhulumeni uqobo lwakhe. Bakwethu ngifisa ukuzobonga ngengenzele khona engomeni yami wozani. Ngiqhubeke nikwenze nokwabanye. Njengoba ngizokwehlukanisa unyanga imncane nje, ngiyabonga nje kuzobe kuyaqaleka ngami. Yimina umuntu wokuqala omncane kangaka ozokwehlukanisa unyaka emlandweni akaze waba khona. Yabo, ngifisa ukubonga lokho nje. Niqhubeke niyi-download ko-YouTube King Nuba Media, ko-Facebook King Nuba Media, Instagram King Nuba 1, ningifollowishe khona. TikTok King Nuba. Bese ngigcina nje ngokuthi ngitholakala everywhere. I am King Nuba International. Njengoba ngila, I'm here to introduce my new group. Njengoba nazi ke nani ukuthi ngigcine ngewozani igroup, igenre yakhona okuyihlobo lomculo okuthiwa isinubamiya, into elana kwisichathamiya, isinubamiya icishe ibe isichathamiya, ibe iziyoni, ibe umaskandi, ibe yonke into, ibe amaNazaretha, ibe yonke into. Njengoba manje ke ngizon-introducela my new group ye-gospel. Ngithemba ukuthi nizoyithokozela ngoba abantu asebemnkantshubovu la emculweni laba esebebekhona kakhulu esenginangibona nginabo. Ngizocula i-gospel ke, ukuthi ngizoyikhipha nini asazi. Uzani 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 abafishane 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 ngaphambili. Uzani uzani, surroundani inkosi, surroundani inkosi, wos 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 2 2 oh mani ngapha, sine umude, nawe umude, ma ngapha, ma ngapha. Yes, bakwethu sizocula ingoma yethu entsha lana esizonihlulela yona ngepasika. Mangithatha ukubheka nezwa anganoma ipasika noma enini, kunjalo, angithi kunjalo? Yebo, ezweni. Wathi oh, wathi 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 Akazangenzeni? Akazange ithemba. Wathi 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 Akazangenzeni? Akazange ithemba. Wathi kunzima, wathi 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 kunzima, wathi wathi kubi, wathi akazangenzeni? Akazange ithemba. Wathi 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 Akazangenzeni? Akazange ithemba. Wathi kunzima, wathi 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 Akazangenzeni? Akazange ithemba. Wathi kunzima, wathi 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 Akazangenzeni? Akazange ithemba. Wathi kunzima, wathi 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 Akazangenzeni? Akazange ithemba. Omo, wathi kunzima, wathi kubuhlungu, wathi kunzima, wathi efelile esikoleni, wathi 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 ebroke, wathi engenabhiya, wathi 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 encane, wathi wathi omile, wathi wathi enebhabhalazi, wathi akazangenzeni? Akazange ithemba. Akazangenzeni? Akazange ithemba. Igospel yami ke le bakwethu, iyeza igospel yami, hit song. Ngenza ngiyikhiphe ngepasika or noma enini ngoba sikhona siyashisa. Qembu lami wathini? Wathi Wathini? Wathi Wathini? Wathi Ah, sibonge bakwethu, siyobonani ya ngelizayo ezweni ezweni. Wemo.